Ngibabulele kanje. Isimo sibe buhlungu kakhulu kwaBester eNanda namuhla ekseni lapho kubulawe khona abasolwa abahlanu kanti umama oyedwa ubonakala ekhala kabuhlungu ethuka futhi ethethisa amaphoyisa esola ukuthi badubule ngokweqile. Lesi sigameko silandela ukubulawa kwababili eMawoti izolo kanti futhi kuboshwe abasolwa abahlanu ezimangweni. Amaphoyisa ke athi lo msebenzi uyingxenye yomkhankaso wokuqeda ubugebengu nokubuyisa ukuthula emphakathini. Ngibabulele kanje.